Ralaki. Njani? No angibingelele nje ukuthola ithuba kwaSports. Ngibongela kakhulu i-team yami Orlando Pirates edlale kahle kakhulu. Njengamanje iPirates iphakamise kakhulu, izinga liphezulu kakhulu wonke umdlali, bonke abadlali bane competition kwi-Orlando Pirates. Akekho umdlali odlaliswa kwengane njengamanje, banyuse kakhulu. So igame namhlanje iBaby siplanele kakhulu ngendlela ebedlala ngayo, kodwa ngokuthi Pirates ngendlela ucoach wayo bebanika ngayo isigame ngendlela ebedlala ngayo ikhombisile ukuthi le game uyayifuna. Into ecishe yasilimaza is Orlando Pirates sokuyi second half. Orlando Pirates ishaya igoli ya relaxa, yadlala ibhola yakhohle ukuthi we need more goal eyidingayo, yadlala nje ibhola. Kuthe in 75 minutes mengaphosisi bese beqhamuka ibase sikwazi ukudefenda la kusuke sokwingozi kakhulu ngakhona mase udefender ngoba igoli liyangena ngendlela masuthi uyadefend. So kodwa ngibonga no coach wethu indlela enze ngayo amasaphu, uyakhombisa njengamanje ukuthi sengenile kumqiqwani weOrlando Pirates. Ngikhumbula nje igame esidlale kuwona oqala esadliwa kuwona lawo 2, kuke kwahlalwa phansi ngoba ne-meeting kwakhulunywa naye wabona ukuthi cha hayi ngempela ngendlela bakhuluma ngayo ukuthi akake mix abadlali sibonakala ukuthi ngabe isalaphi walungiswa, khombisa ukuthi ucoach onjani ozwayo wayenza imizamo ngendlela yenze ngayo and iPirates ikhuphule kakhulu ke manje. Brian, before siyiceda ngifuna nade ungitshele ngale game ye-final because already Pirates qualified ku-final. Siyohlangana ne game le team le-1 between Marumo Gallants and Golden Arrows. Ngifuna ungitshele ukuthi uyibona njani kuleyo final. Into engibukayo ke elindwe iPirates mayafaka umlenze isuke siqedile. Either Marumo Gallants, Golden Arrows esonqomana nabo sizokuphinda nje kuphela, sizokuphinda ke nje sikwenze lokho esikwenze la. Into engifisayo ucoach wami ngendlela enza ngayo, ngifisa ukuthi esheshe senze lamasapho early time, ekwazi ukubona ukuthi no umdlali njengamanje seyakhathele, engaze ebonwa abalandeli, singaze simemeze, ekhombisa ukuthi njengamanje akake emkhulule ukuze next game ezokwazi ukukhuthala noma egroundini esijimini ekhuthale ebuye embuyisele ukuze sizokwazi ukuthi team yethu imile ngento. Cha igame ke kusasa nami ngiyobuka yona igame ezobe ezolithini phakathi kwe-Golden Arrows neMarumo. Owinayo uzolala phansi uOrlando Pirates. Okay, Brian ngibonga isikhathi sakho ne. Bonga mina kakhulu. Thank you baba. Thank you.